Ubeke-ke aqaqa induku yakhe. Athi uma eqaqa athi ngiyabona wena kushuthi wakhula intombi ngakini iboshiwe. Ngifuna ukukutshengisa namhlanje ukuthi intombi zenzana kanjani. Nithi mina hayibo sisi imuyangazi ukuthi nguba. Ethi nalokho nje kusawuqhubha ukudelela ukuthi ngiyakwazi ukuthi uba manje lento ishow manje ucala ukuthi izongitatazelisa ukuthi wena ubani wakabani udume ngani. Ayikhuleka ke sisi angeke ngize ngitatazele anginandaba futhi ukuthi uba. Hayibo guys intombo. Hayi guys aqede ukuyiqaqa induku yakhe. Uma eqeda ukuyiqaqa guys ayiphulule eze ngakimi afike ayikhweze ekhanda. Hayibo guys isilime siyimi guys isihleke ezweni. Ethi hawu uyahleka ayishaye mama la. Hayi ngibona ukuthi no this shit is getting real. Ngithi ngiyasondela eduze kwasisi angishayela yithweni guys. Hayibo ngibona ukuthi indlela akenza ngayo uma ngithi ngisondela eduze kwakhe uzama ukungiqheqhisa. Ngibona ukuthi okay yivaka ke leli igwala ke leli awukwazi ukwenza njalo. Ayi guys ngiqala zendlini into ezongenza ukuthi ngimshaye kusuke lento esezandleni. Hayi guys uma ngithi ngiyaqalaza nayo ichemchair igoqiwe kanje ngiyithathe ngimsakaze ngayo. Uma ngimshaya ngayo uqhashe lenduku yomshana eyihlalele ngithi woza lana dali sondela la eduze ayibese eduze ayize ngamandla because akwazi guys ukuthi ungangishaya ngenduku mina ngayiphethe into okuyivikela. That's not fair. Ayize ngamandla nje ayishayine ngeqhubha. Ayi guys ngimboxe ngimuke aphinisele guys. Manje nginyanyiswe nayi lokho ukuthi uyaphinisela isibindi esingaka so sengafike ngisukele mase yaphinisela nyanyiso nayi lokho ngimuke. Sho sebone guys usisi ukuthi nozi yamshubela ke manje aqale ke manje akhalisa maye amahayize ke manje sengathi uyabulawa ke manje ngimshayele khona lokho. Hayi guys sama sashayana kanjalo ke akasadwi kakhulu yabo. Ungena umpilo uma ngena umpilo ukhazi nami omunye umfana ethi hawu ziyakhala la ahlale phansi bafethu imbongolo le ahlale phansi afonele ucelo. Makufika ucelo uthi hawu sibonge hawu angibize ngegama lami engibizwa ngale ekhaya ayusisanda. Ethi hawu manje kwenzakalani ayusibongi ke guys. Hawu kaze ngithuke kanje kaze ngimangazwe intombazane kanje. Uyena ungiqalile ungificela endlini ngiyibukela iTV na wathi yena wazana nomnikazi wendlu waseyangishaya hawe macelo. Hayibo guys ngamane ngathula ngangaphendwe ngisho uphendule ngamane ngahlala phansi ngathula ngisamangazwe nje amanga entombazane. Hayi ucelo angidefendeke athi usho kanjani ukuthi umficela endlini ngoba nginesho ukuthi wena umficela endlini lo muntu osinikezwe yini isikhiye. Hayi ke angundaza only to found out guys ukuthi intombi kacelo andibitshela ukuthi nami ngiyintombi kacelo yo zange